Tozana ugogo nomkhulu. Saluka sendoda bese. Ugogo Bathini Mbatha. Siyadidiyela la ingane zakwethu. Sididiyela igubhu. Njoba shilo ukuthi there was a delay igubhu. A huge delay. A month to me. 2 months to me ngula ngilele phansi ngakwazi kwenzani. It will take me some time to adjust and go back to my normal listing yezinto esongizenzela abantu. Kungcono uma ngingaguli ngiyakwazi ukudedicate umsebenzi ngisho ukuthi umsebenzi othize awuzobani, umsebenzi othize awuzobani. Kodwa uma ugula unganani ngisho access ye phone akufani noma use Dubai noma use India, whereby you can just make a call or whatever ushuthi anisize lana khona ubaba ubani ozofika khona umama ubani ozofika nomnika into enjena noma yenzela kanjeni kuba lula. Kanti uma ugula it's just a matter of you and those who are assisting you. Ugula ungeke futhi ubatshene ukuthi sengifuna ukuhamba manje in because you are being nursed and everything. You know, you need to be careful. COVID, it's a very painful virus. Angifiseli ngisho umuntu ejethu isitha sami ngoba mina izitha enginayo izitha that are self-appointed. Angibani nje ngenza isitha nje kumuntu noma ngimsukele noma mhlambe ngithi ngizomqola nje umuntu osuke nje na as appointed ukuthi hayi yena sukela namhlanje saka isitha sesawa sendoda. Kodwa ke izitha ke into esiphila ngaphansi kwesimo sakhona, into fanele sijwayele, into yakhona. Right. I've spoke about a video that I've promised ukuthi ngililanga zoke ngithi ukujula kancane ngeissue yegubhu. Guys, igubhu, they are not for everybody. Igubhu are not meant for everybody. Isigubhu is not the only solution. Your mnotho. It's not yonke into biyawasha isigubhu ukuthi hayi whoever ufikayo lokho. Ofakazini, please, those who came here ngabatshela ukuthi no isigubhu not for when. Ngicela babhale kuma notifications ukuthi ngempela kulokhuzana kuma comments ukuthi ngempela ngeke ngaya kugogo wathi no isigubhu is not for me. Ephethe umuntu imali. Kodwa uma ngiyayamukela umnikelo wesigubhu sakho, it means isigubhu sikufanele and esakho isigubhu sizowenzeka ngendlela okufanele ukuthi senzakale ngayo. So we must stay away from a mentality of thinking ukuthi because of ubani uthola isigubhu futhi ukuthi nisame siphelele. That's why ngikhuza abantu ukuthi ningabuye kuthwala with a friend, because nizobuya nxabana at the end of the day. Ezomunye izinto zizokhanya uzofika ivuma udlule ezakho. Wena kwenzakele ngenilanga you are around empangeni, then you decide to take a chance ukuthi ufonele ugogo umthole ufike ekhaya uzobingelela nje ayikho into embi. Ugogo angakuniki lutho uhambe umxoxele umngane wakho because you are friend anofihlalani lutho. Hayi ke ngathi shuyi ugogo ngibengisempangeni vele ngadlula ngabona ugogo ngathi ubingelela nje nayi ngahamba. Hayi ukunike nayi lutho benyobingelela nje kuphela. Hawu qiqiqi wena usuthola ithenda ka 2 million. Qiqiqi wena into zakho ziyavuleka. Qiqiqi kanti into zakho zivuleka ngoba it's time. Ayivuleke ngoba wena uhambile waya Gogo Bathini wakunikeza whatever unikeza. No. Animvezeleni iphepho lapho. Akwenzeki lokho. So abantu abaningi babe nenkinga yokuthi umuntu kahle basuke becomputer ukuthi umuntu athi ngoba ubani kumlungele nami kuzomlungela. Ngoba ubani uye ka Gogo Bathini nami mangi yakhona kuyomlungela. Thokoza. Ayisebenzi kanjalo ngazabasho.
into umuntu ofanele ecabanga ukuthi inhlanhla yakho neyami ayifani. Idlozi lakho nelami awafani. They are related because ngiyakusiza ezumelapho endabuko. Kodwa when it comes to izinto, when it comes to ukuvuleka kwezinto angeke kufane. You need to accept that, because the sooner you accept that, the better. The sooner you accept that, that's when you're going to have peace with progress impilo yakho, peace and understanding. Ukuthi okay, impilo yami mina ihamba kanje. Khona umuntu ozaziyo ukuthi into zakhe ziyaqonza. Into zakhe zihamba kancane naturally so. Ayisheshi into zakhe. Naturally so zihamba kancane. Kodwa ufike enyangeni bese expect ama miracles. So ufike enyangeni wena so into zakho isheshe manje. Uyazazi ukuthi ngokuzalwa into zakho ayisheshi. Zihambela kancane. Uyakwazi lokho. Kodwa ngoba manje nakho ususenyangeni ufunda into zakho isheshe. So what we did with Isigubhu, we know what we are outstanding for many people in terms of Isigubhu, and the fact again, what the channel to book, it's one, shows what we are transparent and we are honest. We know where we had delays, and there is a proof why there were delays. So what we did, because of I did a video last, people paying to be all #1 queuing in ngapha baya skemiwa ngapha manje umunye akazi ukuthi kahle usikonyoba. Yes, ofisini uthi wakhokha meqeda qeqeqe kunomuntu futhi wamfonela eceleni and everything. And all I said to them ukuthi go and open a case emaphoyiseni. Usho ukuthi what happened, mina ayikho into engakusiza ngayo. So because of that internal, I'll call it, I'm not afraid to call it internal corruption. Because of the internal corruption, we've decided to, okay, it's fine. We tried to call people, but on the first 10 people that we tried to call, we've realized what we're calling people on an awkward dates that they are not rather ready to come and collect. So we said now to the office, please call and make a booking and come and take this course out. Simple. There are no more delays now. Simple. Simple. Call, make a booking, come and take this course out. But make sure you check the weather. Yes, make sure, make it a point you check the weather. Yes, kufanele ukuthi uze ilanga lishisa hayi izulu lina. Sibajekisile iviki lonke. We've got people from Mpumalanga, from Botswana, esibajekisile iviki lonke because of we don't want to give them something esazigahle ukuthi inenkinga. So it is very important ukuthi you check usuku lakho ukuthi lo suku lelo ufuna ukulibhokhela li right na. You check your stuff on your list ukuthi i-list yakho i-right na. Then you come and continue isigubhu sakho. It's as simple as that. Muso sitholile isigubhu ngani zakwethu. Isigubhu sizodlala i-role yaso. Sesingena endabeni manje. Sesingena ke endabeni manje. Isigubhu masifika kuwena sizodlala i-role yaso. Right. Guys, isigubhu asiyenzi marketing. Forget it. Scope, this is not a marketing personnel in your company. This is not your CFO in your company. No, it's not. Scope is not going to do things for you. Scope is not going to do customer service. This is not for customer service. No, don't get Scope wrong. Don't give Isigubhu ilokhuzana a job description wrong. So today we are going to talk about a job description. Yes, go. Job description. Yes, go. So that you'll understand what land is go in Mozambique, what land is go. Sasebenza saphinde sama. It's because of ama duties in your own.
you are now nje usuphosa nje esivivaneni usunika isigubhu ama-duties enye wona. So it is very important ukuthi wazi ukuthi isigubhu sakho simele yini umsebenzi wesigubhu sakho. Right, job description number 1. Awekho maningi. Number 1, isigubhu, it's there to unblock your luck. To unblock your luck. To unblock what you already have. That is isigubhu. Hayibo. Khona lokhuzana ujonga engaliboni lathi lula. Isigubhu is coming to unlock. Khona ujolo nje engalibona. Isigubhu is coming to unlock already what you have, your luck of birth. So if isigubhu sizo-unlocka impilo yakho, it means wena usafana ukuthi uqhubeke nokwenza ezinye izinto in regards to your life, in regards to your business. Number 2, isigubhu sizokwenza sure ukuthi imali mingenile la ekhaya iyabambeka. Ake sibeke sithi number 3 leyo, siye ku number 2. Sithi number 2 siphinde senze sure isigubhu ukuthi silanda wonke umnotho okufanele ukuthi uze wena, sulethe wena. Then number 3, uma usufikile lo mnotho loyo, it stays. It stays. That is a duty of isigubhu. It stays. Imali ayiphunyuki, imali ayithi ngena bese imali iyaphuma uyithola ukuthi hawu kanti kwenzakalani, bengi right khona manje yonke into ihamba kahle qeqeqe izinto zami manje na engathi seyithanda ukulokhuzana ukubhemba, ingoba kune role empilweni yakho ongayisayidlali wena mnikazi wesigubhu. Imithi engena egubhini imithi ejulile esuka endaweni ezihlukahlukene ethakwa ngendlela ehlukahlukene okuyimfihlo yawo wonke umelaphi wendabuko. And we will never reveal ukuthi esami isigubhu ngabe ngani kusona. But beyond i-issue yomuthi kukhona into esisibize ngespice, which is it's a special muthi umuntu nomuntu noma umelaphi owazi kahle ukuthi esakhe ispice usihlanganisa kuphi. Abanye basilanda eMozambique, abanye basilanda eZimbabwe, abanye basilanda Egypt, all over the world kunabantu abanye basithola locally ngoba sithini isintu awumbiwa ndawonye. So it is very important to understand ukuthi noma ungafika ne-strategy uthi gogo mhlambe kube ngiyazi ukuthi lesi sigubhu ufakeni, kube mhlambe ngiya-understand ukuthi why izinto zima ini, sengiyazi ukuthi uthunyiwe wena uthunyiwe, awizelanga wena uthunyiwe. Uzofuna i-recipe yokuthi ugogo uhlanganisana, ngeke uyithole ngisho usuthanda, ngeke uyithole ngisho usuthanda, futhi-ke asebenzi namamenemende la ekhaya, kodwa nje wena nje ngeke uyithole ngisho usuthanda. So isigubhu-ke kuma-job description akhona, uma sesenzile ukuthi umnotho wala ekhaya ubambeke, siyafana-ke nebhange ngane zakwethu, noma la u-investe khona imali yakho mayihleli ku-investment thizeni, right? And then wena bese uya ku-invest kuleyo ndawo leyo bese uthi no, eyakho imali wena usuyayifuna. Hawu bakumkhize engani imali yakho wena uthi asikubekele izinyanga noma iminyaka engaka, wenze njani manje? Uzolahlekelwa inzuzo kufanele babe uyayithola
egcineni ngale investment yakho bese uthi anginandaba busa imali yakho. Then bese bayikhipha imali yakho senzani ayisana nzuzo. Imali yakho isikuphi isisobala sisezandleni zakho. Meaning ukuthi kwenzakalani ke manje na in terms of language yesigubhu kusho ukuthi isigubhu siyakudedela sithi yenza ngendlela yakho ngoba wena uhlakaniphile ngoba wena uyazi. So imali yangena iyayiphumela noma usudepende manje kule mali lena ebekade ikhona isiyaphuma yenzani iyaphela. And most mistakes abantu abayenzayo especially abantu besilisa there is always women involved. Uhambile wodle nice time kama kumakoti ngasesa azongitshela athi hayi gokho ungastress ubaba sekhaya uyeza uzocomplaina ngento ethize kodwa mina gokho iqiniso ngiyalazi. This is what happened. Hawu gokho kanjani ngiyakutshela bese kunabangani abasha bese kunani yini ngoba asikwazi ukuyibamba uma sesinemali labo abasizile futhi sibe nalowo mali leyo abasekho ngcono manje sokhona abangcono anini ithawula lami lapha sokhona manje abangcono bese kwenzakalani bese kuyonakala bese isigubhu senzani siyahlela. Umanzise inkosi ithawula bese isigubhu senzani isigubhu siyahlela isigubhu sibe singasayenzi ke manje lento kufanele babe siyayenza ngani na isizathu sokuthi nenze okungafanele noma wenze okungafanele. Sihlehle isigubhu sidobe isigubhu singabe sasebenza isigubhu. Why gokho isigubhu singasebenzi ngoba isigubhu masicelela lana sisuke sisicela edlozini. Isigubhu asiphumi in a vacuum so sicelela from edlozini isigubhu not in a vacuum. Akumane kuvuka kuseni nje kuthiwa nasi isigubhu sicele shelfini silinde wena suke sicele from edlozini. So uma wena ungasihloniphi kusho means awuhloniphi lona elakho idlozi bese isigubhu senzani isigubhu asisebenzi isigubhu sithulile noma ukhale ngokuthi isigubhu sibizela abantu ukuthi manje usuyithola usuyikweletini usuyithola usuhamba uboleka imali usuyithola kwenzeka lokho ngani azange usihloniphe kwaseqaleni. So kubalekile angithile ibhakede nje namanzi phela. So kubalekile ukuthi isigubhu sakho usihloniphe wenze sure ukuthi ulandela imigomo nemibandela onikwa zona mayelana nesigubhu sakho. Isigubhu futhi ungasifanisi nasakomunye umuzi. Abanye bayebabuza ukuthi hawu ungasifaki mina amafutha athize hawu mina ngingasenzini in no usuhambile wena wenze research kumngani wakho ukuthi isigubhu sakho usifaka ini usithela ini njalo ngenyanga sihlala phekwani in uhlangana lapho wena nezigubhu zabangani bakho. Wena uhlangana lapho nezigubhu zabangani bakho ngoba wena esakho isigubhu esakho. Right. Enye i-job description yesigubhu isigubhu asisebenzeli wena wedwa khohlo. Ingakho isigubhu esune ezikhuluma esigubhini uthi ufuna sisebenzele wena wedwa ufuna wonke umuntu la ekhaya akhothamele wena ufuna umuntu wonke la ekhaya ezo wena ufuna kube wena kuphela unemali la ekhaya in siyaduba. Leli dlozi eselifakwe ngaphakathi liyaphuma liyahamba usenogogogo nje wena kuphela ekhaya siyaduba isigubhu akuphehlwa amanzi amnyama la njoba lesalwazi lesesisibesu salwazi senyama usoko madoda umacobezele kude lesi sisebenzela ukuthi wonke kumnyama kuvaleleke ngaphakathi phuma ukhanye nje kuyasebenza empilweni yakho. So kubalekile ukuthi igubhu siz understand ukuthi zisebenza
kanjani. Akuyona insipho yonke iyawasha. Isigubhu siyahlonishwa. Makuthiwa linda mawuzokhumisa isigubhu ngakusasa awusuka ocansini uye esigubhini. Uma kwenzakele igazi lashisa ngakusasa uthi uzokhumisa isigubhu lidedele igazi lishise nijabulise umuntu wakho vele, kodwa ngakusasa ungasikhulumisa isigubhu asinankinga futhi. Ngoba ngiyaqoqozela indaba yokuthi asenzeni sure ukuthi we don't worship igubhu. That's another mistake yenza abantu. Do not worship isigubhu. Lento akuyena uNkulunkulu wakho. Yiphoyisa lemali, yiphoyisa eligadile isimo sakho somnotho, iyona yenza sure ukuthi ifavor yonke into usuyenze right, ibusiness wayimarketa ngendlela right, into zakho ziflowe zibe right, wakhe ilegacy yomndeni wakho. Kodwa hayi ukuthi uyiworship. Ingakho lezi asithelelwa gazi, asithelelwa amafutha njena ngazi ukuthi awani, usiyeka nje sinjalo. Into yenzayo njena ukusikhulumisa. So ungezwe abantu bekhohlisa bathi yazi mase sithule awuzame ngamafutha entashingana mhlambe soba right. Sithule sikubuke nje isigubhu. Isigubhu ke siba careful ke ukuthi nezibi lezi sihamba soyilanda ebanganini. Kunezibi ezilandwa ebanganini. Ibiza ukuthi izibi ngoba izibi ngempela. Esilanda kubangani. Uma unesigubhu uyabashintsha abangane abangasile, abangane abaletha negative vibe in your life. Uma unesigubhu. Isigubhu asibafuna abangane abane negative vibe. All they talk about is negative stuff. All they'll tell you ukuthi usibani uhamba ngemoto, hayi akuseyakhe umfazi wakhe. Usibani uhamba ngemoto, hayi uboleka umamakhe. Usibani wenzana, hayi in. Usibani wenzana, hayi in. They will say the same about you tomorrow. Stay away from abangani that are negative. Makakhamisa njena ukhuluma udodi and angazi inkinga. Iningi labo futhi laba aba negative abazwani ukuxopha futhi. Benjalo. Nento abayikhulumayo futhi iyabheda. Umuntu mevula umlomo nje, usibani hayi. Uthwele, uhlangana laphi nokuthi usibani uthwele. Yes uthwele and so what? And wena uhlangana laphi nokuthi usibani uthwele. Manje abantu ke bayilahla lapho ke bagcine ungasazi ukuthi kwenzani. So enye description leyo isigubhu esingalokhozana esingayifuni kuma job description egubhu ukuthi you need to choose friends, and you choose friends very careful. After choosing friends, I'm not saying humble abangani bakho abadala. Just make sure that you filter your friends. Uba nabangani abafuna ukuphokophela njengawe. Isigubhu futhi siyathanda ukuhlala emfihlakalweni. Not every Dick, Tom and Jerry ofana ukuthi azi ukuthi wena unesigubhu. Mina into zami zihamba kahle. Phela mina ngathola isigubhu kaGogo Bathini. No guys, I don't need advertisement from you. No, don't advertise me. Don't. Because umuntu uzozagijima lana athi uzofuna isigubhu ngoba abona impilo yakho, akazi ukuthi wena udisciplined, akazi ukuthi wena wenza izinto ngendlela efanele. Yena njena wenza izinto njena uzolanda esakho ngomhobholo. Phela hayi ukuthi he really needed isigubhu. It's just a matter of umhobholo, greediness. That's why he's coming running ukuthi naye uzofuna isigubhu. Sifike kuye singasebenzi. Why? Ngoba sesibonile ukuthi lo hayi ukuthi uyasidinga. Ufuna ukusiyuza lo. Ngoba isigubhu ngeke usiyuze guys, ngeke forget it. Isigubhu ngeke sihambe siyofuna inyama soyifaka efrijini ngoba uneshisa inyama. Isigubhu ngeke sihambe siyo order amabhiya ngoba une tavern ukuthi sizofaka amabhiya efrijini. Isigubhu ngeke sikunqabele uma uthatha imali wena uyefaka elokhuzaneni emabeleni amantombazana. Angeke isigubhu sithi no, don't do that. No, so yes, isigubhu.
wathi omunye ubhuti Eastern Cape wafika la eshonqa hey gogo hey hayi gogo sithulile manje Isigubhu hey angisazi man ngizame yonke into gogo hey gogo ini engacasuka ngacasuka nangoko ndishiya imoto elokhuzaneni emthatha ndeza nelokhuzana ngeza ngebhasi in lalela ka mama angithi yena uzomotivate istory sakhe ukuthi sizwakale ukuthi engazathi sisensitive kakhulu umuntu ushiya imoto la empangeni siyaphuma ke la ngithi okay kulungile mhlekazi uthi hey ushiya imoto Eastern Cape but akuna ngisho petrol so ngihamba ngebhasi hey what okay mhlekazi kulungile wangifica kahle ngathi asambe mhlekazi athi siyaphi semthatha athi njani ngithi siyemthatha mhlekazi ufuna ukubona into leyo okhuluma ngayo sangena emotweni yathi imoto mayiphuma ngempangeni iyongena ku-N2 ngabona indoda ijuluka hawu kwenza njani manje mhlekazi hayi mhlekazi imoto kahle benizama ukuthi ilokhuzana ipetrol bengenayo ukuthi izifike ekhaya data haya ndisave ngithathe itaxi isukele down in ngathi mhlekazi uthe imoto isemthatha ngimthatha mina manje angisajiki sayishiya imoto ngathi ngeke ubuye nami ngoba mina ngazi ukuthi uhlala emthatha uzogibela emthatha uzolanda imoto yakho sayishiya imoto sahamba semthatha masifika kubhusha yakhe there's no meat it's just yeah there's no meat there is no meat so ngiyambuza ke okay mhlekazi you want people to come and buy la ku tavern yakho to buy what to la ku shisa nyama yakho to buy what around 2 or 3 people bafikile phambi kwami umunye ufuna lokho ufuna ukosa abaswanga because of inyama ayikho umunye ufuna ini ayikho umunye ufuna ini ayikho phambi kwami. What does that say about wena ke manje wena sihlakaniphi? So it is very important ukuthi si understand ukuthi Isigubhu sisebenza kanjani, Isigubhu ngeke sikwenzele izinto uma uvilapha. Isilakho umuthi wabantwana besikole. Ngiyabatshela mina abantwana besikole mabafika la. Sesizobhala ama-exam gogo, ngifuna ukuphasa in. Uyafunda kodwa yes ngiyafunda yes. If kunento ekuphazamisayo while ufunda ngizokusiza ngalento leyo. If kunento ekuphazamisayo while ufunda I'll help you. But if you don't study lo muthi enzobe ngunika wena ngeke uhambe uvule i-textbook uyifunde. It's just there ukuthi usize umqondo wakho ukuthi ukwazi ugrab information. Ikwazi ukuthi i-memory yakho ikwazi ukuthi ifunction kahle, iyehlise isimo se-stress ne-anxiety, izinto information ikwazi ukuthi ihlale ekhanda. The same uthi that I use nami. That's why ngiyakwazi ukuthi umuntu mangixoxela kwenza lokho ngiyakwazi ukuphindela emuva ngithi okay uthenga idate isizozala without noting down. It means that I'm concentrating and kunento ekhanda ekwazi ukuthi grab information. Umuthi lo iyakwazi ukwenza kwabanye bahlaniphile by nature but idome efana njengami I use that and it helps me. So it is very important ke ukuthi sizazi ukuthi sifunani, sizazi ukuthi siyapi and singahambi siyothatha igubhu esingazazi ukuthi zinani. That's another thing ethandwa abantu bayahamba baye ko Mozambique baye to outside countries bayolanda izinto abangazazi because of they are desperate, because of they want inhlanhla ukuthi ivuleke kusasa. And mase bafika kuthina kube labo indabuko ba South Africa they want quick stuff. Why? Because of uyazi uhlalaphi. So ufila ukuthi uyaku-owner. And akekho noyedwa kafika lana athi ngibuye eMozambique uyolanda ilokhuzana imali yami, ngibuye eMozambique ukuyolwa, ngibuya eMalawi ukuyolwa. No, balwa nathi la eSouth Africa. Why? Bala nathi thina esikuyibona ke sobasiza bona esebekhalela kuthina bala nathi. Sawuba sendoda Gogo Bathini Mbatha umavula kuvala emzini amadoda. Please guys be careful uma nolanda igubhu seziyatholakala ku Gogo Bathini Mbatha. Simple, just make an appointment based on your availability nokuthi izinto zakho list seyiphelele na, and then plan well and make an appointment. Very simple, and come and collect your igubhu zakho before the end of December.
please, all Isigubhu that are outstanding, they must be collected before the end of December. Tozamba Gogo Nomkhulu, quick number, your book 035799 5703 035799 5703. Tozamba Gogo.